Can you come up with it? Can you come up manje mama uthe wena uzolungisa lo baba lo light manje yini ayilungisayo ngo8 Makahamba kamthatha Kamla Hi guys, it's your girl Zasty Z, a girl that always catching cheaters in the act, and I'm solving infidelity problems. So I'm here in Orange Farm today. We'll be doing some more fire banger episodes. So I would like to say shout out to Ramukoni Esther 1738, if I'm not mistaken, from Alex Gogomora. Shout out guys, everybody who wants me to say a shout out, leave a comment in the comment section and I'll shout out your name. So namhlanje I'll be meeting one of my writers, and I want to hear more of her story and her problem and how I can help her out. What's her problem actually, and into zinakanjalo niyazi ukuthi ngihlezi ngisolve indaba zomjolo, mkheqezo, you know, that's your girl. So I'm meeting with my client and then I'll have more information from her. Ngikhuluma nobani? Mama Maria. All right, Mama ni right mara mama. Angikho right ngendaba zikababa. Yini inkinga mama? Ubaba uyangichithela. Okay, uyakuchithela wasingani ukuthi uyakuchithela izenzo kwenzakalani? Ngibona endlini the way ngakhona ubaba udifferent uchintshile nemali ayisezi. Ubaba kasadla endlini. Ngizibuza kaningi ukuthi udlaphi. Yeah. So into eziningi nokuchintsha ezinye impahla ziyanyamalala. Ungazazi ukuthi ziyephi, ngimbona sekazigcokile ukuthi ziwasha ubani angazi ubani lo muntu lo ozwashayo nokudla kasadla endlini nemali yazi unoshintsho eliningi noma like empedeni siyolala akasalala empedeni The way ulala esofeni uyathola. Okay. Yeah, manje ngiyabona ukuthi kusho ukuthi sekayachita khona achita naye. Okay, how long wena nobaba lihlangene? Maybe 35 years. 35 years. Yeah. Nishadile. Sishadile. Yeah, okay, nishadile. Yeah. So lezi zinto zakhe siqale nini kule 35 siqale nini? Kusho ukuthi ziqale ngathi kule 35 mhlambe 29 years khane ayenza lezinto ashintsha. Mina ngimazi umuntu oright onganankingi. So manje ufuna ngenzeni mina mama? Hayi bengicela ukuthi ungichekele ukuthi kwenzakalani ngoba. Okay. Ngoba uchintshile ubaba akasekho right. Ngiyambona ukuthi akasekho right ngiyawuthola loyo muntu loyo athandana naye umdlisile ngoba nakabona mina different like ufuna ukuthi like ngathi angangibulala yabona into ezinjalo akangifuni yanginyanya yeah ngathi nginesichitho yabona. No problem, ngizohamba mina ngiyenza umsebenzi wami then I'll get back to you. Okay, ngiyabonga. So guys, nizwile ke Mama Maria, sorry. Mama Maria uthi uyasuspecta indoda yakhe ukuthi no man, brothers akasekho kahle ekamereni and ulala nasesofeni. I'm here say. So mina ngizohamba ke ngitsho iSpani, no problem. Mina I'll take it from here nje ngisha iSpani and then ngizobuya nje ni evidence for Mama Maria. So don't go anywhere. We'll be right back. When it comes to love, infidelity breaks so many relationships, destroys umdeni, and it destroys relationships that we have with our children and everybody. Kumjolo, it's not only the people that dated that they get like destroyed, also the families, the children, and everybody who's involved in those relationships. So I'm here and always on the streets fixing indabantoni yomjolo. This is your girl Zasty Z, and I'm always solving infidelity problems. So today we have one of our clients, Oteni. She is suspecting like her husband is cheating on her and a lot of things that are happening in the house. She's just so we're gonna have to meet her and hear more information from her. What can I help you with?
Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Hayi ke sengihambile ngayenza investigation yami, I'm back nge-information. So ngizokubonisa nje izinto ezifew bese uyangiconfirmela ukuthi uyi umuntu wakho lona na, and then we take it from there. Okay. No problem. Bouncer? Okay. Thank you. Just Mr. Talent, Talent to your phone. So, Yes, Baba. okay, this was Tuesday, and then this is today. Okay. Uyelo. Umama lo uyamas. Yeah, lo mama lo sishayelana istokfela. Usestokfeleni? Yeah, kusho ukuthi sise stokfeleni. Une stokfela into zase. Like siyashayelana istokfela. So ukhona ikhona la istokfeleni. Ngiyamazi. Oh. Yeah. So mawucabanga yena umama umaze lapho ubaba. Njembe bahlangene bangazana kanjani kuye wahamba la ibaba or nikena yenza istokfela endlini wahlangana naye babonana. Njengoba sishayela istokfela ubaba bayeke beza kimi bazongishayela ubaba wababona. Saya na kwezinye indawo ubaba wababona. Uyababona. Uyababona. Kahle. Shuthi bayazana ngoba sishayela le stokfela. Hayibo guys, niba watch out for your friends, people that you close to, cause nangu phela bahlayela le stokfela and udla nesitoko sakhe saka mama umamazi. So we'll go and people that you do stokfela sabo. So today we're going to do something differently and sizohamba siyomfuna umama sizwe ukuthi kwenzakalani before siletha iclient yami azohlangana nobabazi endlini. Asambeni. Bouncer. Ma, unilinda lapha ngizokubiza. La Majita Babun Le Cherry Kebere. Afuna manje ama-camera emzini wami. Kwenzenjani? Kwenzakalani? Imosha life. Ngenzeni? Ngenzeni kwami semzini wami. Babujoba ngimazi urula ngaphandle urukupha ngimazi. Uzofuna nibabujoba. Hayi uzolungisela izinto la mina ngiyanezinto ngifuna manje mina ngilungisela ifridge nayi. Singamthola kuphi yena babujoba? Ula ngaphandle ngiyacabanga ngazi noma ningamthola la ngaphandle. Ngifunani? Yini engizoyifuna la ekhaya? Babujobe. Minjani? Ngiyaphila baba. Ngithunyiwe. Hayi ngithunyiwe impela. Thunyiwe baba. Hayi uzoyibona into engithunyiwe. Mina bese ngizofuna nje ukuthi kuthiwa ngizokulanda ngikuthola la emizini yabantu. Ubani umama la? Kwabani la? Kwasisipinki la. Wena nosisipinki nihlangana kanjani? Hayi. Ngizithandela ingane ke nangumntwana nokuthi nakanenkinga ama-appliances abugesi. Ngiyakhona ukumenzela. Unenkinga yokuthi uzolungisa umechanic. No, angisumakhenikhi kodwa ngiyakhona ukuthi ngikuhlanganise kwegesi. Kahle nifunani nizoyenzani la ekhaya? Nizoyenzani la kwami? Nizoyenzani la kwami kahle nifunani? Sizofuna bakujoba. Manje mangizela ngama-camera okwenzani? Nangu nimtholileke ama-camera ngwafuni la kwami cimani lama-camera wenu. Hambani. Nimtholile ngisho khulumani naye ama-camera dodwa ama-camera. Manje bakujobe waya ne-2 days ahlela endlini. Sekusebusuku makusebusuku ashonephi alimale la ngaphandle. Ngimvumela alimale la ngaphandle. Akanakwakho babujobe. Bese kusebusuku akakhona ukuhamba ebusuku. La estradini akukho right. I2 days bekumnyama i2 days la endlini. Bekabuya lapho uya khona afike ngokumnyama nami ngangivuma ukuthi nasekafikile ahambe ngobusuku. Yeah. So niyasala nikhenika ngokuthi yakhenika. Uyangilungisela ikhitha mayiphukile ifridge mayiphukile uyangilungisela. Ngo8 ebusuku. Yeah, uyalungisa. Uyalungisa. Ngo8. Yeah. Ubani uke wafika endlini alungisa ngo8 babujobe walungisa. Isuka igesi ikhanya kuyakhanya. Uyalala futhi avuke. So manje mama nikhenikana ngo8 ebusuku yakhenika. Yeah, kuyakhenikwa makafike ngo8 ebusuku sebusuka akasakhona uhamba ngithalale. Ekseni uyavuka uyalungisa. I2 days le. Ulungisa i1 bese makabuya nami ngisamazi ukuthi ubuyaphi. So angeke nami ngivuma ahambe ebusuku. And angazi ukuthi ke wena umbona ukuthi ngo8 usuka la. Ulele la 2 days. Angiyazi lento oyikhulumayo. Babujoba angiyazi. 2 days on. Wena bawuphi na uthi mina bengilana ngo8 2 days yonke
wena mntanami ukuphi Mina ngikhona la ngihamba khona ukuthi ngikupha ayisebenzi. Ayidingi. manje nama ngeke ngikuphendule ke bhekele ukuthi bengikhona i2 days la ekubeni wena ukhona mara uzongibuza ukuthi 2 days bengikhona kukwakho la umfazi wakho ngiyasiza ngiye kwami ngo-8 usiza ulungisa igesi ngo-8 namagedlela ngo-8 mntanami mamela mntanami ngo-8 liyakhanya igesi ngiyakhona ukulisebenza mina igesi i-2 days wena sebenza igesi yala endlini nge-2 days on ziningi lezinto ulala la hayi mara yazi lento leni ikhulumayo mina ngiyazi iyabheda nje iyanyanyisa ngoba lo muntu mina usuka afika la njalo ntamba amaphuzile ngimkhiphe and angeke ngivuma ukuthi ngimkhiphe ebusuku ngoba kuneyigebengu la ukuthi kwenzakalani mina ngendawo lapha azange alungise igesi usuka ayilungise mina ebusuku akalungisa igesi kusho ukuthi amanga wakhe nayo ngokwakhe mina kodwa ngimvumeli vele ukuthi ahambe amanga kanjani ngoba mina ngiyambona we amanga wakhe umbona kuphi umbonephi ngalo 8 lo alungisa igesi phela ebusuku ngo-8 yikho le ayikho zangi so niyakhenikana wena nomama asikhenikani next mina Khenikhani next suka zonginceda lo baba niyancedana yini enye nincedana ngayo nceda ngokulungisa ifridge or ngivukele ifridge akusuka ukuthi njalo uhlala la akahlala la every day lo baba akahlala la uza ngaleso sikhathi lesa zonginceda qeda lapha ahambe mara ngikuthola une-2 days ulana moswena mara le 2 days angithi ngiyakutshela siyabereka siyasebenza mose mina ngine wena usukugade yena wena makazongena 2 days la keep evidence alright akunankinga it's fine no problem keep evidence yakho bouncer keep evidence yakho uyamazi lo mama lo ya ngiyamazi ubani lo umama abantwana bami mkami lo manje makumama abantwana bakho lona ubani yena umakhelwane lo ngiyamlungisela izinto zakhe zegesi alright manje wena nomakhelwane ne-KFC futhi manje siceda ukukhenika niyahamba ne-KFC bezofuna ngithi lapha e-cash build kunalento zakhona zegesi wadlula e-KFC sekudleni phela la kuyadliwa kuse-KFC la bese kuthiwa ukuthi bese kulambekile ke lapho sesi alright no problem mama wasithengela umradi kunomabhula umama sizomletha-ke yena azokuzela ukuthi wena so manje baba niyenza ama-KFC ebusuku ngaba wona uthe kwakho kusendlini e-KFC size sifike ngalobo ebusuku lowo besize cash build manje ngoba kuyadresswa phela cash build e-cash build phela kusebenze nini akusebenza ngo-6 kuvaliwe hayi mhlawumbe thina sifike ngesikhathi esirong-ke lapho yabona that's kuma-KFC kusho yena umama bengizawuthini nami manje mama uthe wena uzolungisa lo baba lola endlini manje yini ayilungisayo ngo-8 angisho ngikutshelile ukuthi ulungisa ini mhlawumbe ngiphukele ifridge uyangilungisela i-heater uyangilungisela i-clop uyangilungisela manje i-clop ne-heater zilungiswa ngo-8 noma ngobani isikhathi manje ezilongo usakhanye e-KFC bengiyothenga ukudla kwabantwana bami angeke ngimncintshe naye manje uhamba naye bengihamba naye ngisho bekothenga into mama wena sowufunani ke ubize ubani hawu ubiza ubani hawu indoda yami mina wathi uyi-treasure ngiyo kanti ubhizi nendoda yami ngiyo vele i-treasure uyafeba ungishiya endlini ngihambile ngingadli nabantwana ubhizi udla imali yesinye stokfela udla nalo baba awusile yena vele ukuthi ukudla amadoda wahamba wena kunini ufeba bahambe namhlanje kuqala into zakho zokushaya nami uzokhombisa wena imali indlela yami uthi nendoda yami wawu indaba zakho amadoda abadala bakusho vele ukuthi amadoda abantu wena bakusho uyasebenzisa ngoba kudala wayengathathi izingane zakho kudala ngoba usile
Ilesifebe sidla indoda yami. No, sizayilungisa ufuna ngishaye wena hlanganisa noyithuna le ndoda yakho sala manje bakujobe lo mfazi ucele ukujwala naye edala yo ukhahlela wena eminyaka ngilabantwana bami umama wabantwana bakho manje lona yini wena umakhwapheni hayi makhelwane samile kumakhelwane koyenzani umakhelwane ebusuku salungisa manje wena nekhenikana wena naye nikhenikana ngaphansi nithi nikhenika amafriji nikhenikana ngaphansi mara okusalayo Mamel, barabo wambila manje mangihambile oh so yena uyamreplace umakhelwane kanjani umakhelwane ulungisa amafriji ngedisa amafriji ngedisa kosiyami sila wena awazi ukuthi bengimshiyeleni uyinkinga umfazi wakho manje wena lo yenza
abantu kunini manje ufikela Yawasebenza vele. bayekela abantu la basesiphi problem manje umfazi wakho yena makasilethe angizobeka mnandi ngisamse stokfeleni problem na Angithi bangikhanikela. Wena bohamba. ungena phi yazi manje makahambile Omuphi wena? manje wayengakhulumi naye mawune inkinga noma Service nje wena omuphi? Nawe bosevisa abanye. Nawe uyitikila yourself. Nawe usifebe. Nawe usifebe usevisa abanye. ungene komunye into zakho vele naye ujwayele into ayijwayele akabona ukuthi umuntu wakhe yamfuna simbonisile ukuthi uzibambela yona yebo uzibambela yona ushiyelani ya sengizoyithatha manje permanent ngcono ngoba uwenza ngobiza amakamera wakhe uzozobonisa ukuthi nami sokowami ngathanda manje wenza ukhetha uthi ngaphinda ngibuye vele ngambone stokfeleni ngokuthi uyajona ngambone stokfeleni manje wayengangitsheli ukuthi uyangiyajona Bekimtshela ukuthi mina ngisiphukuphuku. Wena ngithi nawudaka udakela la kimi. Alright. Ngayifeli dakuyalwa apa ulwe naye. yajona ngiyakhombisa lo muntu ojona naye ngelinye ngikhombisa lo muntu Ngiyajona yena. Bethane nokuthi ngiphi imali ungena phi emalini zami Athi bana ma WhatsApp athini WhatsApp. ungena phi Ngithikirile ebusuku ayibheki. Ubheka mina kuqala. usukubhekile wena Ubheka mina. usukubhekile wena usukubhekile nisafana usize wena wakho umthatha wamudla ngendlala wena Ngiyathela. manje wena bajoba ngoba nginyathela usho kahle Baba nasemvu. nawe manje wena bajoba nawe Akusayikena ngiyakele ukuthi ngimkhulane nomuntu Osele ngapha nami. Ufile. awukhetha ubani ufuna osele Naso. Ayisayidile. Emkhuze baba. Baba mfimbe. Akusiyimi. Akusiyimi. ubani Ulo mama. ulo mangasubani Ulo mama. Wenzani? Wenza lamanyana. uyamshayela Ya, hayi kuyabheda ke bayilo mama Pinky nawe vele. Pinky vele. ngeke ngimthaye lo Pinky vele hayi. manje ubiza makhopheni wena Pinky vele. Hayi kuyazawa manje. makhopheni akho uyavikela Akakulwele phela kuyanyiwa. wena wakwazi ukuzibetha delela yo Uyalwa lo mama, unamandla kakhulu lo uyathela. Yalo, akusabe phela. alright Khabla. ngeke Babe bafo, babe. Ngabiyeke. Baba ngambia ngakusabe ngakusabe. Ungasalu ngeke Ngakusabe. asikhulumeni kahle Babe pho. asikhulumeni Letha kahle kasondeni. asikhulumeni kahle Sikhuluma kahle. Kanjani kuliwa kanje? ufuna yenzeni angabi Akangisondeni. angishakulwa yindoda yakho ufuna wena Ulwa nami, ufuna mina. uyamhetha ngisho Angeke bapinkani. melana nalesifero sakho Sebathi yakusala baba ngomfimbe. manje wena mawuzokhetha ubabili uthi sikhuluma ini nalesifero sakho Angizolo. ukubophisa wena uthi sikhuluma ini ukubophisa for Kahle maintenance kahle sika wena
makwenzakalani ngani angisho ukulethela amakhemera wayibhidliza umshado Abantwana wabantu bakho angubhidlizana bekumhlonipha Uthi ulethela badleni, amakhemera abantwana ngisaphinde bakho. ngimhlonipha Sile wena, ngimhlonipha uyibeka Sile. upfront. yebo Alala amakhemera uyokwenza kanjani amakhemera benyokuthola kanjani besimhlonipha benyokuthola kanjani yena benyokuthola kanjani amakhemera benyokuthola kanjani sakana amakhemera wena sile wena manje babjoba manje thina sifuna ukukhuluma nawe mos babjoba sifuna ukukhuluma nawe phela ngendaba zakho ma ungafuni next kumele senze njani ngoba nangi umama la uyacomplain zabana lomfazi wenu simhambe nomfazi wakho ini mfazi wenu abani na yesiteli la angeke ningabi lonkazi khona khona ngizangitshela ngathi uyalo kwami elako asikwamla asikwamla umuzwami yawona Maria umuzwami yawona Maria ukwami lapho mala yenzeni umaria ashindoda yakhe kwami la ngizombophisa zokutohlasela sanga wena ngizombophisa Alright sizohamba kana alright wo phuma wena Maria vuka sanga akinda alright wo ayindawo vuka sanga mama indawo kumele ahlale nawe ahlale nawe uzozambela ngendlela vuka zengayo sambe akahamba imabe vuka sambe uzohamba yasizohamba vuka angisisele right ngisisele vuka sambe ngisisele vuka sambe ngisisele ngisisele yangeza Zobiza amaphoyisa babjobe sifuna ukuhamba nawe umfazi wakufuna ngiza amaphoyisa yangabise ayezoletha amaphoyisa yazoletha hanjiswa amaphoyisa amaphoyisa namyabiza amaphoyisa ayisela kwayo hanjiswa amaphoyisa niphusha umnyango wami nivulelwa mani amaphoyisa nivulelwa ubani umnyango nisifihlile buya yangibuya sifihlile waye nisivulela umnyango ngaphela khuluma phambili hambani amaphoyisa hallo hayi hayi wamkhumula necathulo shema Hayibo. uzoza ngenyawo phuma uzoza ngenyawo noma Asambe, ungamkhumula icathulo phuma. phuma noma ungamkhumula icathulo uzoza Hayibo. ngenyawo phuma hayi khona ngizolandela mbani asamba awufuni kuhamba manje uzongusesela le mpange ngiphela uzongusesela le mpange ngiphela asamba samba soyi-2 angisho uthengo wakho samba soyi-2 asamba asambe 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 senifekisa nabo makhelwane phuma senigqoshwe isijoha bomakhelwane ngibhekisa kabi ngabo makhelwane tshela ngathi lo wami lo futhi uthathe kodwa uzobuya kimi phela ungangiphusi kathi ufakeleni wena ma uzobuya kimi uzobuya kodwa kimi akahamba akasithathe indawo ziyasifundisa kakhulu nabo makhelwane uzobuya ngiyazi uyazi yena uyazi nginike imali ufuna imali nginikeze ke imali fanele ngiyokusekretari futhi Ula sekretari amasimba le enganamali uthe bowulungisa phela uthe uyakhenika bolungi wena awuzwa wena awuzwa wena ngiyaliwa na awuzwa ngithi phela ngayilwela mina manje ma uzilwele shothi ushaya imali Akushaya mfana. abantwana bambalambile manje uyangishaya ke ufuna imali ufanele ngithuleke ke mina imali kusekretari boss ihlala kuyo umuntu ophatha imali azange uthi uyakhona manje ngiyena hayi akafika amalanga omkholo awakafika manje ngumkholo angisho hamba amalanga bengilungisa ngithi into sakhe segesi badala phela akakunika ngikufanele manje niya kanjani eKFC mangakukholela futhi kwenze nababhadala umshwarensi labantu labo secretary siyabhathula ke lapho ngo-18 khenika amalona akuyenzeka phela aphela nalingekho igesi na uyabona igesi alibona likho akithi bakujobe kahle kahle wayi wena ujolela umfazi wakho azange ngijole wenzani la anyalungisa ulungisani uthe umampinki niyaphanga niyakhenikhana kusho yena kusho yena na ushilo mos hayi khonite khonite understand nokuthiwa siyaphana uyangiphi papa uyangipha nemali umfazi wakho akakuphi papa it's over what is over now leyo over it's over
manje wena ukampani ukuthi kuphela umshado wakho ngokuthi It's Ah, over. kuya- Phelile ke uhlala uwazi ukuthi hawu kuphelile. Pink uyanya mfana Yeah, it's over. hawu Pink uyanya It's over. Bani? Phelile. upinki Phelile. shisani mntanami Phelile. shisani Nami ngizofuna Uyashisa yena, ngisho nakumfazi uyakulahla mara umlweli. ulahla bani Ulahla baby Yeah, ngiyakulahla vele. angakanglahle Abanye abazosupport abantwana bami. It's ufuna over. i-type saka ngisho wena ufuna Yes. alright fuck off fusaki Fuck you now too. fusaki Fuck you too now. sala nalabantu abafunayo Right. Fusaka. Fuck you. Hamba kulo pink wakho. fusaki Hamba kulo pink wakho. Fuck you. Hamba kulo pink wakho. Fuck you. Hamba kulo pink wakho. manje mama uyamiyeka siyahlukana naye Ngiyamyeka. Hayi. awunankinga Ya nginankinga Uyabona kahamba. indaba yakhe? Ya Akahamba. ayiphela ke ayiphele. manje uzizwa kanjani mama nje ubaba ajola nomakhelwane Gona kukho right. Like kubhlungu Yeah. sihlala esitradini esi1 mara uzojola nomakhelwane wesinestokfela nestokfela ngapha nendlu yabona ukuthi kubhlungu kangakanani yabo ngubuzwile ubhlungu konke kubhlungu kimi awuphathi kahle akungiphathi kahle so Niyahlukana. yiko ngithi it's over ngcono Akuye. sihlukane angiyekele aqhubeke noPinki ngoba still ngizomxolela usazophinda komunye fanele ngilwe alright ngiphinde futhi ngikhahlele ngishaya abantu kusho ukuthi mina ngizophilela ukushaya abantu so it's over it's fine it's fine right guys I spoke about this is what I said from the beginning infidelity does what it breaks relationships imindeni so now umama is ending up saying what you know what I want to break up with this man because of uyangijolela ayikho into engizoyenza wes umakhelwane wes is a treasurer they know each other and stuff like that but ayikho into engayenza infidelity is what happened so now from you guys don't forget to like share subscribe and comment and follow me on my all social media platforms guys from me to you this is goodbye